iphutha lakho lokuqala as out ukucabanga ukuthi kunentombazane eyazaliswa by mistake. Ayikho leyo nto. Intombazane ayimzaleli umfana engamthandi bra wami. Ayimzaleli intombazane umfana engamthandi bra wami. Kuneyindlela eziningi ensukwini zamanje zokuthiba ukukhulelwa. Kuna inhlobo ezihlukene zama contraceptives mntanami. You understand? Yamithela ngoba yayimthanda and ayitshela ukuthi uyena umuntu okuyena yena empilweni yakhe. And wena ngalesikhathi ingakabi nalomntwana enayo manje. Ubani wafika wazoyishela engeke iziqomo. Abanye benu nafika nabashela abafazi benu bengakazali banibhambisa. Bazoniqoma ngoba sebebalekelwe obaba bengane. Then uzofuna ukusitshela wena ukuthi uchomele thina. Mina nje angikufihla ngagana. Bese wena uzotshela mina ukuthi ngumfana. Ungichomela ngentombazane umfazi wakho eyazalela amanye amadoda. Akuthina sonke ishimani bafana bakithi. Angiyaphinda ngikhatha nokuthi umfazi wakho umuhlangana. Maningi amantombazana amahle la ngaphandle ami kahle angenazi ingane aphumelele futhi empilweni. Wena uzolanda nje inkinga empilweni yakho. Isikhathi esiningi uhlala uset kwi relationship okuyona athi ukhuluma iqiniso. You understand? Awuyithandi futhi nawo ekujoleni kwenhliziyo yakho lengane uacceptiswa yona. But ngenxa yobushimani nangenxa yokuthi ufuna ukuvunywa amajiti ukuthi unefroend ngoba uyazazi ukuthi awukho strong bafazini uzozimelela kule ntombazane uzuyilobolo uyishade. Sonitshela thina. Mina ngisho ukuthini ne kodwa hayi mina mngani wami hayi mina mngani wami makiwe bafazini mina ngifika kuzwakala bra wami. Anginandaba neprofession futhi ukuthi udoctor uyilawyer ngijole nayo yonke profession ekhona mina ekujoleni kwami. Ayikho intombazane ethi mayiqhamuka ngi-intimidate mhlawumbe istage ukuthi usebenza uyini hayi bashayeli most. Mina ngishadile by choice njengamanje uxoxweni. Kodwa khona intombazane iyazazi lokho ngichazayo ngiyawabuka lamavideo engiwapostayo. Uyazi ngizizwa kanjani nawe. And ngimlando nawe. Uwe wedwa umuntu eliyazi nawe awunangane eminye umfana. Njengoba ngikhuluma kanje uyawabuka umuntu wami lamavideo. You understand? Uzoqala ukuzala ngami. Bese wena uzothi kunentombazane yamitha by mistake. Ngikutshela umuntu ona 26 years ukuthi uzoqala ukuzala ngami. You understand? And ukutshela ivara I'm the first guy alala naye 2019 yabo. I'm the first motherfucker alala naye. Angikhuluma into mina ngingalead by example yabo. So nje nina inama bathini adoption agencies adoptani niwathola ama reason valid enough ukukhulisa izingane zethu izinto baba beingane zethu ningayibona. Uhluleka ukuba ifada figure prominent lapha kwengane ezosisi bakho lezelaqazwe ubaba bazo lapha. Uzoba ifada figure prominent enganeni zaba inganeni yami. Mina ngihlobene nawe. And angihlupheki mina ukuthi ngingathiwa ngidinga wena ukuthi ungondlela ingane. Uncenga ukuthandwa nincenga ukuthandwa oma beingane zethu ngokuthi nizenze oba beinganeni zethu. Dodi leyo nto eyayivuma mina. Kanje ngiyivuma yabo. Niyeke nje phela into yenu ukuthi ninabafazi abakhanulela abanye abafana bese nizolona isibiza ngabafana nisichomela. Abafazi abama second hand. Hayi. Siwomalume sabashana siwobaba ku-community manje. If singalikhuluma iqiniso obani kumele balikhulume. So sabo ukukhuluma iqiniso ngoba sisabondla inhlamba zenu nina nithuka nabantu emakini kuyafana. Nihlulela ukuhlonipha abazali emakhaya. So inhlamba zenu azisho lutho. Iqiniso solikhuluma. Mawumfana umfazi wakho oqala nqawe nogijimela ukuyolobola ushade intombazane ezalela omunye umfana uyisahluleki uyisishimani. Shokuthu ukuphi age. Amantombazane azele kwakwabantu abagana amakhehla dala kufihlwa ihlazo leyo ngane leyo kuthiwa ingane yekhehla ngoba kufihlwa ihlazo. Nina namhlanje seniyakudefenda lokho ngoba nakho
nama stepfather. Uma uyi stepfather bra wami uyisahluleki. Ya, tshela. Ungaba i-stepfather uthandana but kuze kufike emshadweni hawu ngeke mina. Hayi. I-partner nginayo mina. Akuyena umuntu owazalela abanye abafana. Ingako ngikhuluma kanje. Umuntu engifisa ukumlobola nengihlela ukuthi ngingahle ngimlobola. Nazi ingane zabanye abafana. Ngisho ngathi uma umntanami then uhlukane nami uthola ingane bese ucabanga ukuthi ngingabuyelana nawe ngikushade ngabe ngidakiwe. Ngiyenze leyo nto. But mina niyakwenza zishimane ndini. Nishimane mina. Banye bena enjoy nanokuthi niyasebenza. Ningaka ekweletini anikwazi nokuphefumula ni-impress abantu abahluleka uku-impresswa obaba babo emakhaya abaphuma kona. Umuntu okhule intombazane ekhule ingenayo father figure mnganami nekhulela enhluphekweni ekhaya eli-dysfunctional eli-toxic ayikho into oyoyenza uthi ufuna ukujabulisa lowo muntu noma uthi ufuna ukwanelisa lowo muntu. Fana ukuthi uthela amanzi emhlanini wedada tshele obaba abadala nomama abadala abanengqondo. Phela uba mdala akuzi ne-wisdom kodwa sengisho ukuthi ababa abadala nomama abadala abawobaba beqiniso nomama beqiniso. Lama video engiwapostayo isho ukuthi abaqala ukwabuka from i-video yokuqala till le ngiyiposta manje bawutshela lengane umfana ikhuluma iqiniso. Lo mfana ikhuluma iqiniso. Mina noJezebeli kuphela abazonda i-content yami bra wami. And then niyahlekisa. Niya-offendeka uma ngikhuluma kanje nizele iy'ngane zabafana ezothi mase zingangathi ningafuni ukuthi zinizele namantombazane azele kodwa nina nifuna ukwamukelwa nizele ngazodlala ngathi. Qhubekani nalezi iy'lima zamasimpi eziy'nyezayo